Engasahlukana nebhadi. Lapha akadingi ukwenza nje uthandeke noma siyabona ukuthi emakhaya ukuthi wabuya uphethe izinto esandleni sakhe sakaleft right kwamukele emakhaya ke simfikelele besimamukele naye umkhulu asichaze ukuthi yini afuna namhlanje sobona ukuthi sifikelele njani. Siyaphila njani? Siyaphila nathi. Hayi ngithi ake ngiphinde ngizonibonisa izinto futhi engiyiphethe noma ubona kuyizinto njalo engihlezi ngiyiphethe kodwa ngihlezi ngingivuselela ukuthi nasi sikhona. Ya ngithi ngomhla ka-29 ngizobe ngikhona lapha eCape Town kwaMagodi Rank eCransfontein. Ngizobe ngiphethe zona lezi zinto engiyiphethe esandleni. Yebo. Ya ngizonitshela-ke inamba engizogcina nisenifonela kuyona njalo lokhu niyifonela ngoba la mafoni ami abe busy kakhulu. Yebo. Ukuze nikwazi ukungithola kahle. Yebo. Lana ngiphethe umseshi lona olapha kakhulu izifo zonke umuntu. Ungabe unomhluma umseshi uyakwazi ukulapha. Ngabe unamathansela, ungabe uneqolo, ungabe unomeqo. Yebo. Phela ngiyabonga ngiyaqala ngila ukuthi ngikubone umehluko bengijwayele ukuyisebenzisa nje lezi zinto kakhulukazi abantu bokufika ngoba besikholelwa ukuthi bona abazongcono ngoba ke babatshazwe phela. Hayi ngiyawuzwa impela ngiyawubona umehluko futhi ngizwile mangisondela kowesifazane omunye ngoba nginesithembu kodwa nje kusho ukuthi-ke ngabatshela abafana ukuthi ngizoke ngifike ngoba bathi khona ukugeza ufuna ngikwenza ngizoke ngifike-ke ngizokwenza lokho bathi nganom-2.5 bese-ke ngenza nokunye engobe sengikuthola uma sengifike lapha ekhaya. Ungabe uneqolo, ungabe unomeqo. Yebo. Ibekelo. Yebo. Umseshi uyakwazi ukuyilapha zonke lezo zifo umseshi ophethe. Kodwa umseshi uhamba nomagotshana wakhona okumuthi okhothwayo noma ngabe nguphethe njengamanje. Kodwa uhamba nomagotshana wakhona. Wona-ke kube u-450 uhlangene nomagotshana wakhona. Umuthi okhothwayo ovusa induku nawo. Ngoba nawo umseshi phela uyafika konke lapho. Yebo. Bese kuthi ngala ngiphethe ivuvuzela yona le AK47. Yebo. Umkhulisa nduku. Omkhulu. Sebeyibonge kakhulu sebeyijabulele kakhulu ngoba hayi ziyakhula induku zababhemi. Omkhulu. Iyona le lowani ibona ibhaliwe. Ime kanjalo yona-ke imali yangakhona ngeke ngayisho. Yebo. Uma ufuna ukuyenza lento uqala ugeze kuqala. Yebo. Uthi uma usugezile-ke uma usuyihlikihle kakhulu uyihlikihle izishise amafutha angene phakathi. Yebo. Kuzothi-ke eziwu-5 emva ka-5 days noma 4 days usuyibona-ke ukuthi hayi isikhulile ngokwanele ngendlela oyifunayo uzobe usuyayimisa-ke ngawo wona lo muthi we-AK uzobe usuyayimisa-ke lapho-ke uhambe uyochamela emgodini usuthatha amalahle lawo ey'nkuni amalahle usuwafaka phakathi emgodini bese-ke uqeda lapho-ke bese ufaka wona lo muthi okade uwuhlikihla lo kade ugcobisa mase ufaka phakathi lapho-ke usuyayimisa ukuthi ayingayi phambili ibe yinde kakhulu futhi ayingahlehleli emuva ayime la ekade ivele ime khona isifikile kusize wayo ngoba uma ungakwenzanga lokho kuzokunika inkinga uma ungena mhlawumbe ukuthi amafutha aphelile noma umuthi uphelile. Yebo. Buya uzowathola futhi amanye.
Yebo. Ya, iyona evuvuzela AK-47 edume kakhulu. Yebo. Iyona le. Ya. Mkhulu, ake ngiphinde ngibuze ngoba ivuvuzela mkhulu sike sashutha sakhuluma ngakho kodwa khona engakhumbuzanga mkhulu. Njengoba mkhulu imnyama kanjena mhlambe kungenzeka phela mkhulu kube khona abantu abasabayo athi mkhulu mhlambe mina izongenza mhlambe ngikhuphuke noma izongenza ngibe kunezifo mkhulu ey'khona manje ezesey'nkulu kakhulu bayibiza amagama aphezulu. Bathi kodwa uma ugqokisa izinto nje mhlambe bayasaba mkhulu abanye babone ukuthi uzothi uyayigqokisa into avela kuwe thizeni efana njengey'thunga mkhulu engasile nje mkhulu awunawo ubungozi okufana naloko mkhulu ngomuntu wakho mkhulu. Hhayi, ayinayo ingozi. Yebo mkhulu. Kuyathuleka nje ukuthi nto kuphela wena into edingekayo kufanele ungayi kumakhodi ngaleso sikhathi. Oh yebo mkhulu. Kodwa noma kwenzekile mhlawumbe wajomba kodwa ayibi khona ingozi. Yebo mkhulu. Ngifuna ukuthi nje uyinakekele ngangokuba wenze lezi zinsuku eziwu-4 ungalokhu uhamba ujomba ngoba uzogcina usungasabonanga kahle umsebenzi kanti manje nawo ubujomba ngoba uye futhi uphinde uyikhathe ngelinye ilanga. Yabo, kufanele uyinake lezi zinsuku ekuseni ntambama. Yebo. Qale ngokugeza kodwa. Yebo. Ya, injalo-ke le. Khona omunye lana mkhulu owakhuluma futhi khona la ekhasini lakho mkhulu wathi mkhulu yena uzwa kushisa ngalesikhathi eseyigcobisile uyayizwa lokuyishisa mkhulu. Ngisacela mkhulu uphinde udlule kuyena umcacisele mkhulu ukuthi kwenzakalani uma sekwenze kanjalo noma akasabe noma akakhululeke mkhulu kupho okuyikona mkhulu. Phela ngesikhathi uma isuke yenze njalo isikhombisa ukuthi iyasebenza iyangena phakathi iyalula. Wena qhubeka kuye phambili ngokuyisebenzisa ungathi ngoba naku akusenzeki kahle ubuzwa ngathi khona into engathi buhlungwana ekudonsayo ngaphakathi isuke isisebenza-ke. Qhubeka futhi ngakusasa uyenze lento yokuhlikihla kodwa ungakhohlwa ukuqala ugeze kuqala. Ungayisuli ungayigezi noma ngabe kumnyama khona kumnyama cha shiya nje kanjalo. Hamba wena ntambama uzofika uyageza uphinde futhi uyihlikihle. Ubekezele ungayi kubantu besifazane. Eza nje lento yokuthi wenza lento umele lento wena. Yebo. Ya. Mkhulu ngiyayithanda iy'bhamu zakho eziphethe namhlanje ziyahambisana impela mkhulu futhi lento yakho usuyiplanile mkhulu ukuthi ufuna ukuphatha kanjena namhlanje ngoba phela izinto zokuvusa umuzi lezo oziphethe lapho mkhulu. Yizona mpela umuzi uma uyinduku uma imfushane awungeke uze uwazi kwakho uzofika umakhothi akushiye. Yebo. Kumbe ahambe mhlambe ahambe yonke imfino kwendawo mase yabuya. Bese kuthiwa hayi nayo ingane yakho le ngane kanti akho ngane wena onayo. Ubuyaphuma ahambe onqwadula imfino ngaphandle. Yebo. Ya. Manje mkhulu nawo umseshi nawo mkhulu ake ngibuze lana mkhulu ngoba nale le mpahla le engalana yona ivuvuzela mkhulu. Ngifuna ukubuza nje mkhulu okuseceleni ukuthi ayinakho mkhulu ukuvusa nayo mhlawumbe uma uyigcoba isebenzisa ukuthi mhlawumbe ijike mhlawumbe isikhuthazi thizeni angazi la thizeni mkhulu ivusa ayinakho lo mkhuba leyo mkhulu. Inawo kakhulu lo mkhuba leyo. Yebo. Wena zama ukuthi uqinisele ungathi uma isenqaphaza inyoka uma usubona ukuthi wena kufanele ushone lapho izokuphazamiseka. Yebo. Inyakaza kakhulu impela ngale ndlela ezimangalisa. Iyahlupha ngoba wona nje amafutha alento uma wadobisa nje eyodwa awumvusa nkunzi futhi eyodwa. Eyodwa wona mkhulu. Okusho ukuthi enye into futhi evusayo engasekona ukuthi usuyachatha manje. Uma uzoyigcobisa nje uyigcobise sokuphelile futhi hawu iyashisa mkhulu. Iyashisa. Yebo. Ngoba nawo lo mafutha sengiyawadayisa futhi eyodwa okugcobisa nje kuphela. Ukugcobisa nje kulona nje kuphela. Hhayi ukuthi usugcobisa ngoba nakho ufuna induku. Yebo. Cha, uma umuthi lowo ungekho kodwa uma ugcobisa lamafutha iyavuka induku iyakhuphuka iya phezulu. Sengiyawadayisa nawo la mafutha futhi eceleni. Yebo mkhulu. Nawo futhi ayimali yawo eceleni. Ungathola intwala engangesigqabo. Yebo. Ungasebenza inyanga ey'ningi ngoba phela awukhathwa kakhulu ukhathwa nje kancane. Yebo. Ungasebenza inyanga mpela mhlawumbe zibo-6 ugcobisa into engangesigqabo. Yebo mkhulu. Nawe akhona eceleni uma ungadinga nje usho uzowathola.
eceleni. Obamkhulu siyabona ukuthi njengoba uphethe kanjalo awuzange usasho ukuthi mhlawumbe wena uyakuhlanganisa awusale usubahlanganisela mkhulu abalandeli bakho mkhulu sengiyabakhulumela mkhulu ukuthi bahlanganisela nje lokho kuhambisane ukuthi ngoba phela nawo mkhulu masikhulile futhi kuzomela phela iqhubeke futhi isebenze mkhulu ingakhuli masiyalala nje benkulu mahala mkhulu yabo. Yiwo lo mafutha azosebenza kuleyo ndawo. Lo msebenzi lawo. Yiwo futhi umseshi lo ozosebenza kuleyo ndawo. Yebo. Siyabonga mkhulu kodwa siyocela nje lema mkhulu kusenzele ngeprice eyodwa umseshi nayo ivuvuzela kuhlangana mhlawumbe uyehlise lapha kumaxabiso kancane mkhulu abalandeli bajabule lapho mkhulu. Hayi kulungile ngakwenza umuntu uma ufuna lokho naloko anginayo inkinga. Yebo mkhulu. Exabisa yi-1 ngeke kube nayo inkinga lo. Ngeke kube nenkinga enkulu mkhulu. Hayi siyabonga kakhulu. Yebo mkhulu sicela futhi uphinde ukuzisa abalandeli ukuthi iKapa futhi kuzokukhona ukutholakala laphana futhi eNamibia sizoshiya inamba labantu khona la ngaphansi khona ake siphumeni ukubhalisa ababukeli emakhaya. Hayi nisale kahle balaleli. Izinto zami ngifisa ukuthi zingiphathe kahle zonke. Yebo mkhulu. Hayi ababukeli lapho ukuthi uphethe zona iBAM ezinamandla kakhulu niyazibonela ababukeli emakhaya ivuvuzela le bathi penis enlargement babukeli emakhaya nawo umseshi la uyabona futhi unaye futhi umkhulu zonke izinto zamkhulu zibhendiwe zihloniphekile babukeli akukho ukubaleka akukho ukudlala ngabantu kwakhe la umkhulu akukho okunye usizakala nje kuphela babukeli emakhaya nisale ngokuthola ngakho. So bangishaya isikhuphungile shaya mathambo shisimpe bonkhipha indaba zabo ngikhanyisele gogo Engasahlukana nebhasi.